uRaphesu uqale ngokutshela ikhomishana ukuthi obeyinhloko ye-IDEC u-Andrea Johnson akakhulumanga lonke iqiniso ngesikhathi evele kulesi sigcawu. The information that she was putting there was not entirely correct. It was true or it was false? It was false. Uthi kwamkhathaza kakhulu ukuthi abaphenyi abasondelene kakhulu noJohnson babetshelwa kuqala ukuthi kuzokwenzekani ngaphambi kokuba amanye amacala bawaphenye. Chief Perumal indicates that he had already briefed Mr. Brian Padiachi. So I was then surprised to say if we now been briefed about this now, and he's saying that he's already briefed Mr. Padiachi, how did that happen? Uthi kuningi abebefihlelwa khona ngisho nanencwadi efungelwe eyathunyelwa nguFadiel Adams eyabe icela ukuthi i-IDEC iphenye amacala athile abayitholanga. It was made clear that we will not be getting that section 27. And who made that clear? The advocate Ramsamy. Ikhomishana ithe izobiza uAdams ukuba azofakaza kulesi sigcawu ngomhla zi-11 kuNcwaba. We have now confirmed that he will appear under subpoena before the commission on the 11th of July. Kanti ke uAndrea Johnson uzothunyelwa ngencwadi embizela ukuba azoziphendulela kubufakazi osebhlalukile emva kokwethula kwakhe ubufakazi.